Okay. Ake sikhulumeni-ke ngale game ye-Pirates ne-Sundowns. Ya, indaba yale game lena inzima kakhulu. Ayikho igame enzima njengale e-South Africa right now. So nje abantu ababhejayo hayi kunzima kakhulu. Igame ongayazi ukuthi ungayibhejela uthini. Igame enzima kakhulu. Makuthiwa uyabheka ngala i-Sundowns has been dominating for so long. So nje team strong kakhulu. Sundowns inama-player ayi-quality adlalayo futhi kakhulu. Umuza kule side le Orlando Pirates nakhona futhi hayi kuphekiwe. I-Pirates mekuthiwa uyalibheka ibhola labo, ibhola eli-attack-ayo, eli-strong futhi linendluzula. Mekuthiwa ba-attack baya phambili uyababona impela ukuthi hayi igoli balifuna impela. Ngapha iMamelodi Sundowns i-team e-creative futhi nayo kakhulu. I-creative mekuthiwa iyadlala ibhola ayidlali wide kakhulu. I-team edlala nje ibhola in short spaces but ama-touches abo mahle kakhulu. So nje lo mdlalo udinga ubuchule neskill from o-coach. I-draw ingaphuma futhi laphayana iyona ebhekekiwe impela i-draw. Bese kuthi-ke iBhakaniya-ke nayo-ke ingeza nama-surprises ngoba phela vele iyona ebhekiwe ukuthi ingaphendula amatafula kwi-league ishaye i-Sundowns. Abantu-ke bathini bona? Sike sizwe imibono yabantu ngoba thina siyamabhakabhaka hayi sithi impela hayi siyadlula lapha, siyadlula impela.